sesengeni sokuthi angacompromise naye angene entweni eyenziwa abafowabo ukuthi uma abantu abadala beyenza lento kusho ukuthi iyona nto eright. Kodwa kwatholakala ukuthi uye wafundiswa ukumesaba uJehova. Wangangena ogibeni lokwenza njengabo. Wangayesaba into yokuma ame yedwa against abafowabo bebaningi. Ngoba yileyo nto esilimazile abantu abasha ukuthi sifuna ukwamukeleka. Amen. Uzungene entweni owaplanile empilweni yakho ukuthi ngeke ngingene kuzona. Kodwa uthi uma usufika etertiary ubona abantu abasha benza kube sengathi wena ongenzi ayithathi kahle la kuwena. Kuze kuthi noma sebekhuluma abafana bethe ungakuthinti lokhuyani uvese ukuthinta eKhayize. Bese uzibona ngathi hayi kukhona iwiring engahambanga kahle la kuwena. Ngoba naba nje bonke bayakwenza. Mina why ngingakwenzi usaba ukuhluka. Kuyezwakala bazalwane ube iChameleon. Ungakwazi ukugcina umbala wakho. Ingakho baze bamzonda. Bemzondela ukuthi uletha imibiko engemihle kubaba wabo at the age of 17. La umoya ngcwele kade ekhuluma ngobaba ukuthi lo munwe omude bazalwane umele umuntu omusha. Umuntu omusha zonke izinto ziyamfuna. Naye futhi inhliziyo yakhe yinde uyayifuna. Kodwa kwatholakala ukuthi uvumele lo munwe omkhulu. Kuyezwakala bazalwane ukuthi umfundise umnikeze ukuhlakanipha okuzomgcina noma umzali engasekho. Umuntu bazalwane onokuhlakanipha kaNkulunkulu noma ungamphosa desert uyothi hallelujah desert awugcina umbala wakhe. Kanti awazi ukuthi njengoba bekuhleka uma sebebodwa baba nento ukuthi Nkosi yami ngikake ngifane noSibanibani. Wena ubona uhalela impilo yakhe ubona kuma imoto eshintsha imoto lalela lezo moto akuzona ezakhe. Njengoba nje ekhethe kuleya moto sasa kuzobe kuqhetha omunye. Umfana uzomunca njenge-orange once waphuma ujuice uyamlaqaza. Uzomhlafuna njengoChappies once waphuma ushukela uyamphimisa. Sibabonile abantu abasha beshintsha kushintshwa imoto yilena kusasa kusasulandwa ile kusasulandwa ile kodwa namhlanje uma ungaya kuye isalukwazi ena 18 years. Ngeke sakutshele ukuthi siyayihalela lempilo yakho. Umuntu omusha bazalwane ngabe sinamanga. Uyaba uma ngiye enkonzweni ngisuka ekhaya ngiwumuntu omusha nganginqamula eringini. Uthola ukuthi intokazi zigono abafana eringini kube khona into ekhulumayo ukuthi uthi awushashanga wayijaha lento yokholwa. Uyabona ukuthi wena uyaziphuthisela zikhona izinto bazalwane ikhathi ayifani. Kuba khona ikhathi la uthethiswa amacala uphansi koblanket uhlalela umhlangano ingqondo yakhe ikhulume ukuthi uyaphilela impilo kuze kube yinini awubona ukuthi uyarobheka kodwa kuvuke izinto ofundiswe zona. Yezwakala bazalwane nanokuthi uhlangane kanjani noJesu uma uhlangana noma hlangana head on awenzi into oyithandayo. Glory to Jesus. Uthi usuthenga yayeka lento kuyoze kube nini kodwa ivuka imbewu. Glory to Jesus. Ivuka ime ngenyawo ukuthi wena identity yakho
Ngcono namhlanje kuphathwa amafoni. Thina sasiphatha umcingo weBhayibheli ungafaki ngisho eplastikini. Ithi inyama. Umgqibelo namhlanje abantu bagcwele lapha phezulu eringini fake eplastikini. Kube nento ethi ungayifaki eplastikini kanti uyaziprotecta. Glory to Jesus. Uyashumayela ukuthi ubelonga kwisiphi isizwe ngoba abantu abasazi ukuthi singabaphathi bemfihlakalo. Abantu bazogabisela ngezinto zabo ngoba unamahloni okuveza into yiyo. Ukhalela izinto zabo ezakhe abayikhaleli ngoba ayikhalisi ngoba uyadabukisa umpintshekile ungathi ududulwe ngenkani ungathi uboshwe ngamaketanga kuzube senkosini. Glory to Jesus. Wow, hallelujah. Kodwa fana nenkomazi ezayithola umphongolo. Glory to Jesus. Ziye eBethshemesh. Wow, hallelujah. Kwanede kwabeka umphongolo kade zincelisa bazalwane zahlukaniswa namathole ayovalelwa. Avalelwa amathole zathatha an opposite direction. Kodwa into elakuzo iyashisa. Ifuna ukuya ematholeni namathole ayafuna ukuzoncela. Lezi zinto ziyafunana. And ungaphiki nobisi olishisayo ofuna ukuyoncelisa amathole. Balindleko ukuthi ngizongena esonweni for 5 seconds and uzobunga enjoy ngoba kuzobe kunento ekhalayo. Ngeke uenjoye ama consequences akhona ayamangalisa entweni ongayi-enjoyanga. Taste and see that the Lord is good. Umuke wayinambitha lento wayizwa ukuthi mnandi yezwakala abantu abasha iyakubamba uthi ususinqumile ngiyamvuma lo mfana. Glory to Jesus. Kodwa kutholakala ukuthi ubanjiwe. Oh, hallelujah. Ubanjiwe kunamandla. Athi not wena. Bakakwenza abanye not wena. Kanti purpose kaThixo ngempilo yakho. Vumela umphongolo. Uhlale kuwe. Glory to Jesus. Ngoba wawungacabanga ukuthi le nkomo izona ezithwele umphongolo kanti umphongolo eziwuthwele yiwona othwele zona. Uyalawula. Ngoba uthi noma uthi uyacompromise ukuthi la akufanele ngivele ukuthi ngisindisiwe. Kodwa uzozizwa emithingini usuthi amen. Kanti awazi ukuthi lo muntu omesaba iCEO yale company naye umzalwane. Glory to Jesus. When usaba uveza into oyiyo asisho lento ongathi awuthathi kahle ulokhu uhamba uthi kodwa kukhona la lento ivese iqubuke. Niyangizwa bazalwane? Thi amen. Zahamba lezi nkomo. Zikhona izinto esikhala yesifuna ukuzoncela nento ela efunayo ukuyoncelisa. Kodwa ipower yomphongolo. Mufuna ungastrugglishe empilweni umuntu omusha yembathwa ngamandla kaMoya oyiNgcwele.
iyakubamba lento. Abantu bakuqalele bathi siyamazi. Akakwazi umuntu onjengaye uqeda 7 months. Bawubona 7 months udlula. Bathi ngeke amqede 2 years. Udlula 2 years. Bathi ngeke amqede 5 years. Uwelo uphelele 5 years. Ngoba lento kuyo akuyona inkomo yodonga. Uyibumba bese uyayikhonyela kodwa iyazikhonyela. Iyakwazi ukungena kuwe, iphila umntombi kuwe. Iphila umnsizwa kuwe, uzuyincinze. Imina lo. Kanti into engene kuwe. uJoseph abazalwane wayenomzimba nemizwa njengawe. Kodwa imfundiso yasekhaya ayamukelayo yakwazi ukuthi angazenzi izinto ezenziwa abafowabo. Wahamba wayoba reporter bamzonda. Kodwa wathi noma bangangizonda, umoya wombusi engivukela ngeke ngishiye indawo yami. Glory to Jesus. Namhlanje sinabantu abasha abanamahloni ngokumela uJesu. Hallelujah. Ukuthi ngizohlekwa. Ungcono ukulahlwa abantu kodwa unqakwe izulu. Kunokulahlekelana nezulu unqakwe abantu. Ngoba the same people ozama ukuzikholekisa kubo ukuthi bakushayele izandla, ibona kusasa bazobe sebekuhleka. And wena ngoba uSathane uyakuzonda unuka igazi lika Jesu uyoya kanye. Uyovuka nenkamba beyibuza. Uyoya kanye. Soke mina nginguwe. Bengingadweba umongo obovu ngegazi lika Jesu ukuthi Sathane noma ungenzane noma ungaletha hlobo luni lwamademoni ukuthi lizongisusa enkosini ngegama lika Jesu. Ngiyadweba ngifefa igazi lika Jesu ngeke ngiweqe lo muka. Usivalele enqumeni zakho kuyezwakala ngoba ngeke uzwe uthokozisa inyama. Ethi yidla udle noma ususuthi udle iyona futhi ezobe isikhala sekubhlungu. So ke kunezinto okufanele ungazijabulisi. Hallelujah. And umuzwa umuntu omusha ufikelwa izimo ezithize sokuthi ubone ngisho umbhedo lala kuwo i-double bed osungathi i-king size. Kuyezwakala uthi ngcono uthi njengoba ngirola nje khona ngishayisa kuye. Kuyezwakala uthi nje kukhona lo muntu engimdingayo empilweni yami. Do you know ukuthi ungacabanga ukuthi udinga umuntu wesilisa, udinga umuntu wesifazane, kanti udinga uThixo. Lento isign yokuthi sondela kuThixo. Taste and see that the Lord is good. Glory to Jesus. Usondele inyama ize i-enjoye ukuba sebukhoneni bukaThixo. Ngoba once washiya igap, niyangizwa abazalwane, uzobonakala usuwotha umlilo wezitha. Ngoba ushiya igap phakathi kwakho noJesu, mlandele eduze nasenyathelweni. Hamba
eduze lenyathele khona nyathela ngoba kwesala igap kuzoshaya umoya kunezinto ozosikhumbula khuluma kahle ngumama wenu kunezinto ozosikhumbula khunjula ukugonwa nale thombe ozigcinile ongazi ukuthi uzigcineleni ulokhu uhamba uma sekuyileso sikhathi sokuthi khona into ekhumbulayo yozima uzibekela zibuyisele uma zingabuyiseleki zishise iKalvari delete even iphone niyangizwa abantu abasha ngoba ngelinye ilanga uzothi usathane usaphethe iphone athi ukuthi nje hello awuzusho into eningi nje hello ivoice yakhe niyangizwa abantu abasha ivese ukwenza ube paralyzed ngoba namhlanje sinabantu abasindiswa kodwa iKalvari ingaphumi kanti thina sazi ivangeli lingumayekisa ebelenza ukuthi uyagqoka kuwardrobe akhuluma uMangcwele athi le wayithola ngokudayisa ngomzimba wakho ayisakwazi ungena kulo mzimba ngoba uyithempeli asibuye emasisweni ngoba amadimoni azobuya ngale Kalvari haleluya njalo umuke wagqoka lesicathulo ngasithengelo uyena shisa uJesu wanamhlanje ushintshile yini umoya oyingcwele umayekisa ushintshile yini kwenza uthi thatha konke uJesu wami ngeke bazalwane kunezingane ezaxoshwa emakhaya kade ziyiswe inyangeni ziphalaziswa kuthiwa kufanele kuphume lento ezidlile bazama ukukhipha uJesu bacabthi bangamkhipha ngomuthi ishawa ingane ithi njalo imvimbo iye enkonzweni iyothuma ifike enkonzweni ngihlanze emoyeni wami ibe nento yokuthi noma ngenzekani ngeke ngimshiye uJesu wena ushaywa umuntu kodwa nje uyathanda ukudlalela emagcekeni kaSathane ngoba into eyenza uAhabi athi kuNabhothi ngithengisele isivini sakho ngoba siseduze nomuzi wami kusho ukuthi ngamanye amazwi uAhabi umethatha ifoto yomuzi wakhe siyaphuma isithombe sensimbi kaNabhothi ngiyezwakala bazalwane thutha kwiboundary kaSathane ulokhu uphuma kumafoto kaSathane njengoba ulokhu ugcina izinto zakhe uthi hey namhlanje it's my birthday ngalesikhathi nje wayengilethela ama-roses hamba uye kaWoolworths uyozithengela ama-roses ayimiliyoni yini hey ngabe usengilethela ikhadi hamba uzithengela ikhadi
amen. Amen. Wayengithengela ibhox ka-chocolate. Akubekwanga ama-security avimbe emall ukuthi uyosithengela uchocolate. Hamba uyosithengela. Ngoba yonke lento obuyithola usathana uma engakutsheli ukuthi uyimba ngefosholo elingumzimba wakho. Chocolate uzowudla uphele, imbali zizobuna. Kodwa ivalue yomntombi bakho. The devil is a liar. Sizokhipha uhlobo lwabantu abasha okhankethi okhantolakala. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Intombi engadabukisi. Shaya ihili. Hlabe kulova. Nongayingena zayingena. Ngiyintombi enoJesu. Oh hallelujah. Ushaya ihairstyle yakho. Acinana uSathane. Glory to Jesus. Ngiyintombi ekseni, ngiyintombi emini, ngiyintombi ebusuku. Oh hallelujah. Uma kukhona la ongoliswe khona, ongole khona, yezwakala abantu abasha ujwayelane neshawa eyigazi likaJesu. Ungene eshaweni. Baba, cabanga izinto ezingekho right. Inyama yami yaze yasuka la bekufanele ube khona, ibe khona. Cela ungithethelele baba. Niyangizwa awulalanga namfana. Kodwa uhlanza, udiliza amabridge kaSathane. Ngoba sinabantu abangangena ebathroom, bangene kwishower. Sinabantu abasulayo. Ngoba ngenxa yobude bendlela intuli, ngakho uJesu wabageze inyawo. Ngoba kwesinye isikhathi umoya ingcwele ukakiyekelele ngoba ucabanga ukuthi uphila lempilo yokunqoba ngoba ukwazi ukwenza. Mina ngintombi kaSibanibani. Uma senginqumile ngiyanquma. Kanti grace. Niyangizwa abazalwane? Moya oyingcwele. Wena ngokwakho ngabe kade wawubhabhalala. Kodwa kunalezandla zegrace ezekubambile. Ukuyizwe nje lento ukuthi kwenze njani ngiwile yini. Kodwa uthi umuza kuye. Umfice kulindile, kubambe ngesandla, asiqhubeke mntanami. Bakubona ukhala. Bacama ukuthi ukhaliswa usizi. Kanti ukhaliswa igrace. Moyo ingcwele. Umuntu uyaphila. Akawona nje umoya ovunguzayo. He's a person. Uyakwazi ukuxoxa naye noma ungathatha isihlalo sakho uhlale kuso uthathe sikamoya ingcwele usibeke la. Khulume naye. Uyakuzwa. And ngeke umuzwe babazi ethi hawu. Kodwa uvese ama-screws abesexeka awaqinisa. Sihambe kanjalo emntombini. Uma kuthi uphila impilo engcwele. Ngoba uma kukhulunywa ngenono bazalwane, kukhulunywa ngomuntu ongahlala odakeni.
khulunywa ngomuntu ogezayo ongcola geze kuthiwa ave yinona usibanibani ngoba kahlali nongcola. Akusho ukuthi uma ususindisiwe uyingelosi engenamaphiko. Yingakho kubalekile ukuthi ingqondo yakho istafe ngezinto zikaThixo. Funa ukuthi kuwe umuntu omusha noma ungaphuma eminyango uyiphimisele lento kodwa ngelinye ilanga uyoyikhumbula. Ngiyoshumayela after 10 years uma ubhedisa uhlelo ngibona ubaba Mahlaba egqoke njengoba egqokile emile eshumayela ngoba khona abanye othola ukuthi bavese bayizinto badecide ukuthi ngeke mina ngihlafune lento ngeke ngigwinye aphuma iphimisele. Abanye bayikhumbule esephefumula ngenxeba ngoba usathane njengoba ekubiza bekela amanqine enyathi. Ayikho into usathane enhle acabangela yona. Isela lizi kungokweba nokubulala nokushabalalisa. Kodwa uJesu uzoreversa zonke lezo zinto uze ukuthi sibe nokuphila sibe nako ukuchichima. Uthe umyeni wami ekhuluma ekseni wathi kwaSathane, you eat now and pay later. Yingakho noma isono ungasidla usifihle kodwa ngeke sifihleke unomphela. Ngoba isono sifana nokhozo lombila abathi bayaligqiba lwamila. Isono siyakufumana noma ngaphela 10 years kodwa ngelinye ilanga siyothi ngikhona. Debhlungu ukuthi uqeda ukusidla isono kube nento ekhalayo elilayo. Uthi uyazithintitha usuyithintitha. Sathana shaya ikhwela athi wozohola. Spite of inflation, the wages of sin is death. Angikhathali ungaphuma discharge emhlabeni kodwa ezulwini ngeke uphume discharge. Njengoba ulokhu uyenza lento usula umlomo intambo yegrace iyincipha. Ingakho nje unganesani nezinto zikaSathane ngoba noma ungayibona itiger incanyana ungathi ikati kodwa iyakhula. Umekhula izokuxhobozela. Uyabo yonke lento umuntu omusha oyibona iphilwa eminyango ko TV ifake. Utalagu olwabona uSolomon wathi vanity vanity. Ifake bazalwane. Ubabona bedansa benza lezinto abazenzayo. Uzukhala inyembezi ukuthi Nkosi yami bapha abaholi bakusasa. Ubona intombi ezinhle zeAfrika zihamba nqunu izinto ebeyifihlwa ziveze obala imidansi abayidansayo eprovoke inkanuko. Nathi singabantu abasha abasindisiwe sifuna ukuphiliswa kwabo. Kanti bayayihalela lento yethu. Abakwazi ukuyiphila. Wena njengoba umuntu omusha uma ufuna ukuwa lingathi lisele kusasa usuwile uyakwazi ukuwa.